Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla sizobheka izinto ezingaba nomthelela ekuvalekeni kwamaphupho noma ezingabangela ukuthi ungaphuphi inhlobo noma uma uphupha kungabi lula ukukhumbula lokho okuphuphile. Ake sibheke kulezi ezimbalwa ezilandelayo. 1. Ukucindezeleka nokungaphumuli kwengqondo. Ukucindezeleka noma ukungaphumuli kahle kungaba nomthelela omkhulu ekuphupheni. Uma ingqondo ikhathazekile kakhulu ngezinto eziningi, kungaba nzima ukufinyelela esimweni sokulala esivumela ukuphupha. 2. Ukudla neziphuzo ezingafanele. Ezinye izinhlobo zokudla noma iziphuzo zingavimbela amaphupho, njengokuphuza ikhofi noma iziphuzo ezine-caffeine nezinye-ke izinhlobo zokudla neziphuzo usuzolala. Kungaba nomthelela okungaphuphi noma ukhohlwe ngamaphupho akho. 3. Imithi nezidakamizwa. Imithi ethile, ikakhulukazi yokwelapha izifo zengqondo noma izidakamizwa ezithinta ingqondo, zinganciphisa amandla okuphupha noma zenze kube nzima ukukhumbula amaphupho. 4. Isikhathi esinganele sokulala. Ukulala isikhathi esinganele kuyaba nomthelela ngoba umzimba udinga ukuphumula ngokwanele ukuze uzokwazi ukuthola amaphupho. 5. Ukudinwa noma ukucasuka ngokweqile. Kubalulekile-ke ukuyolala usupholile noma usudlulisile, ngoba ukulala ukuleso simo kwenza kuvaleke ukuphupha noma ukukhumbula amaphupho, ngoba inhliziyo isuke ingenakho ukuthula ngaphakathi. Ukukwazi ukuphupha nokukhumbula amaphupho kudinga umzimba ophumule ngokwanele. Uma lezi zinto zikhona empilweni yakho, khumbula ukuthi kunamathuba okuthuthukisa isimo sakho. Thola izindlela zokukhululeka, uphumule futhi unakekele umqondo wakho. Uma uyithandile le video, sisacela usubscribe. Siyabonga, nisale kahle.